uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga ukuthola lithuba kuThixo engazothola ubufakazi. Ngiyabingelela kubaba uPostoli nompostoli, abobaba nabobafundisi nabomama nabomshwalense. Mina ngabesho amagama nguMethu Tholani wakwaZuma. NgwaseMansberg ikhonza ebuyilo abasemaBisoni. Lezi umusa nje emusha entabeni. Kahle ngene kuJuly. Bengithi ngisindisiwe kade ngikhonza khona. Ngingasindisiwe. Ngifaka imask. Bengenza izinto engamele ukuba ngezelele khona. Kodwa lapho ngathola ukukhanyiselela ngithola uThixo entabeni. Wanda ngibhema ugwayi. Umuntu ubhema ugwayi kodwa ngithi ngisindisiwe. Until ngifika entabeni endlini kaJehova. NgoJuly baqala ngoyedwa Jesu Kristu wangenzela umusa. 2 sesathenga imoto mangaphosisi ngenyanga zokuqala salaphela yashayisa. Umusa nje kaThixo umuntu uyayishayisa wavuma icala kuma uzekhokha imoto. Into encane bayikhokhela imoto bayisa kumkhinika bayipenebhitha imoto izolo nabhizinisi ezolo yaphuma imoto siyasebenza siyisebenza umsebenzi wokuqhuba somangazeli ukhulu lukaThixo uJesu Kristu inkosi.